bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Ukhale ezimathonsi umculi amaskandi onindwe ngobende kubeni inyama engayidlanga oqhosha ngokwenza kakhe umfoka sibisi. Ngaze kwethu ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo mina ngiveze kuntusungu wakhumalo bathi ilasbona makumede. Mhlawumbe uma uthi usemusha elike ngizocela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ukhale ezimathonsi umculi amaskandi uqhosha ngokwenza kakhe onindwe ngobende ekubeni inyama engayidlanga. Kusabela indaba zokuthi ekunomliso ke waposta lapha ekhasini Facebook lapha ukuthi uqhosha ngokwenza kwakhe ukhale wamuka nesamba semali engango 13,517 rand laphana eyosebenza khona lapha. Ubhala umbhalo uthi lo mjita wangishaya laphana nge-workout acapella emhlanga, ngicela ningisiza ningifundisa yena cause lo 13,517 wami is too much ukuthi ngayikhokha. Wasethi ngizophelela engawumsebenzi if engayikhokhi le mali, please guys ngicela ningifundisa yena, please share this post. Wasefaka lapha isithombe sakhe uqhosha ngokwenza kwakhe, isithombe sisidi aqeda ukuyikhipha esihloko esithi Tears of Joy. Lapha uqhosha ngokwenza kwakhe uvele wavutha ngabaselo lapha nebheke lapha ku Facebook ayophendula lo mbhalo lapha nafike wanameka lengidalo ofundeka kanjena ekhasini lakhe ku Facebook lapha upheleza lo mbhalo ekade ubhaliwe lapha. Lo muntu opestelenda nomtshela ukuthi ngikhona, inamba yami waseyayibiza inamba yakhe, wasesho le location ukuthi ngilala otho ngathi ake ngitshele ukuthi ngisuka ngapi, angiphuzi itshwala lobo mina. I hope akhona amakhamera kule acapella azongiveza ngingena kuyo ngoba ngingakaze ngafika nakanye kuyo. Kubalula laphana uqhosha ngokwenza kwakhe. Bafethu zona indaba ezihamba phambili lezo esithinta lapha uqhosha ngokwenza kwakhe ukuthi uyayiphika indaba ethinta lapha ukuthi ukhale wamuka nesamba semali ebekade kumele asikhokhe. Mhlawumbe na ngakuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba, ahlangana no-comment section esidingide le ndaba. Ngaze ukuthi izona ezihamba phambili isikhathi samanje, ningakhohlwa ukusubscribe, ukulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke, bese ningilandela ku Facebook @Radio Inkezo ZA. Nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda.